Awu malume, kombe namhlanje sowuthodaphi? Yebo kunjalo mshanami, iyolala ibonene kuyodela umakhasane, kukhona yoboduba ukudla bolala bequmba izisu namhlanje ngiyakutshela. Phela liyaginqika lidlala kunoma ubani, kodwa kuya ngokuthi uyimisele kanjani. Hey, nabo ocoach bobabili bayobe bebhekene ngamakhaya, ndakuyoya ngamagama enkeli ukuthi ma bafike emqondweni agijimisa ibhola ngendlela efanele. Le goalkeeper qina lapha epalini ngoba ngibabekile abafana bamakhosi nabebhakhaniya, bonke bafuna ukugadla ngokwanele ukuze bedlulele phambili bejabulisa abalandeli babo. Ngithi awu malume, kombe namhlanje Soweto derby. Yebo mshanami kunjalo, kukhona abayodoba ukudla namhlanje. Ngithi sheshu udle mawuzazi ukuthi ezakho ngathi thanda ukukuphoxa phoxa. Nawe-ke ubhejile kugethwe, ungasheshi ubheje ngoba hayi hawazi ibhola laginqika. Ngithi hawu malume, namhlanje kombe Soweto derby. Kunjalo mshanami, iyolala ibonene namhlanje. Inkunzi eyimbili ayikwazi ukuba sesibayeni esodwa, kumele kube neyodwa kucace ukuthi kahle kahle iyiphi inkunzi ekhonyayo. Ngithi Soweto derby, zaseSoweto zombili lezi inkunzi ayikwazi ukubuyela zokuthi zijabule emuva, kumele kube khona ekhalayo yesulu inyembezi. Ngithi hawu malume, kombe namhlanje Soweto derby. Yebo kunjalo mshanami, iyolala ibonene, kukhona abayudoba ukudla beqombise imbongi yaseNtwatha.